Akusahambi kahle manje. Yeah. Asike sizameni ukuthi sihlangane sibone ukuthi sizoyaphi. Sihambe siyolungisa izinto. So uma sifika-ke wasitshela lo muntu esasekuyena ukuthi hhayi no madoda, nina kwakusebenza igazi leni laphana. Manje njengoba le ndoda isingasekho, izinto azisahambi kahle. Yes. So now mayithi wakusebenza igazi leni usho ukuthi yonke into eyinhlanhla yini yathwetshulwa yafakwa esithwaleni sikababa wena. Yes, yonke into eyayiyinhlanhla ngoba naleli gazi leli wayefika kugcabe amese iyalithatha alithathe khona into inkesheza into ayilifaka kuyona alithatha alihlanganise. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nelabakashana kamenzi lapho uzomlaza ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda enhla nasezansi kusona zonke-ke iy'fundazwe zethu ey'khona eNingizimu Afrika. Asibingelele lena-ke i-Black Life TV igama lohlelo izimpande zama-Afrika, kanti igama lami ngoKing Sicaka ngolapha kaLuqa. Mase sifikile-ke suke sodingida nje iy'ndaba zabantu ngokuhlukahlukana nokuthwala nayo yonke lento ey'nyovadem. Kodwa sibingelele kwisihambeli sethu sosuku. Bhuti ninjani? Siyaphila baba, njani? Khona ngane yakwethu ubani lo? uBelas Maduka. Wethu mhlawumbe sithatha usibeke ngawe nje uqobo kusuke ekuqaleni kuze kufikela indaba seyivuthwa khona ekubeka-ke la kwa-Black Life. Indaba engiletha la ka-Black Life ngilethwa ukuthi ekhaya kwakunamathwasa. Sure. Emva kokuthi izinto seyibhedile, ubaba lo osizalayo wayeseke esilokhuza-ke esesithwasisa thina esethi njalo sizohamba sizogcaba njalo ngosuku sihamba siyogcaba. Nibangaka ekhaya mhlawumbe ungithathe ungibeke nje be-clear. Ekhaya abafana bawu-6 namantombazane awu-2. Shuthi no-8 senino. Yebo. Amantombazane madala noma mancane kunani? Hhayi, amantombazana yes, amanye awakhulile akunathi, khona encane nendala kunathi. Oh yeah. Yeah. All right. So mangithatha ungibeke-ke omunye umuntu aka-understand amathwasa sokwenziwani? Ubaba wayenzani ngamathwasa okwenziwani? Ubaba wayebathwasisa, abanye benzisa ebathwasisa, abanye benzisa amagobongo. Oh. Yebo. Shuthi wamlapho wendabuko Yes. oyisangoma ogobela othwasisa abantu aphinde baphothule khona baphume. Yes, yebo. Right. So isimo sibheda ndlelani? Kwacisha umsebenzi kababa kwezokuthwasa kwenzala? Into eyenzeka sabona nje amathwasa amanye aqala aphuma. Amanye aqala aphuma ahamba. Amanye aduba akhuluma izinto ey'ngekho la egcekeni ukuthi ayikho lento ebebeyihlalele. Kwaba into kanjalo nje. So sabona sekuthulakala-ke nje sekungangeni umuntu, sebengekho nabantu abazohlola abafikayo. Yeah. So lokho-ke ubaba kwamcindazala le ndlela ukuthi wakhetha ukuthi athathe nenze amathwasa. Yes, ubaba wathi kuthina ucela ukuthi manje kube yithina esithwasayo manje. Ngoba uthi uzamani yena, uthi uzama uyayazi yena into ayenzayo. So sabuza-ke thina ndoda sesithwasa kanjani thina manje ngoba phela wena ubuthwasisa abantu bangaphandle. Bathi hhayi, yimina engaziyo madoda ukuthi yini engiyenzayo, nina nazi lutho nina njengoba nginizala nje. And le nto aviwe ubizweni kanti umuntu vele aqokwe nje kuthiwa wena usuyathwasa naso uyathwasa avesuka obizweni umuntu aze uzothwasa. Ya, sambuza lokho mfethu ukuthi hawu ndoda, thina sazi ukuthi lento kusuka umuntu wangaphandle azothwasa la ekhaya. Yeah. Ngeke wena ngoba kuthiwa inyanga ayilapheli. So wathi yena hayi no, uyazi yena asingaloke futhi simbuze imibuzo eminingi. Yes, thina siyingane la ekhaya. Yo, so lapho ekuthwaseni kwenu-ke lokho umbumbulu nanikwenziwa ubaba wayenzani? Lana-ke thina ubaba wayenjalo usuku nosuku wayesitshela ukuthi kumele sigcabe. Njalo daily siyavuka, siyagcaba, siyahamba siyogeza ekuseni.
ngey'ntatha sibuye futhi asigcabe. So thina-ke sasazi ukuthi siyathwasa. Ngamathwasa angaphuthuli kodwa ahlala khona la ekhaya. Ahlala khona la ekhaya. Yo. Manje phakathi kwendlu akekho nje ophuma inxiwa nethwasa akhile nonke niphelela la. Sonke sasikhona la ekhaya. Kwathi-ke emveni kwesikhathi-ke ngase ekukhuleni kwethu sabona ukuthi hayi no, abanye baqala kobhuti abadala bathi bambambe bawuzama-ke nabo babone ukuthi bazokwazi ukuyimela because sebebadala manje ngoba sebabanye sebenanemindeni yabo. Yeah. Ubaba sathi niphuma esaphila. Ngenkathi siphuma siphume thina vele inkathi kuphunywa siphume vele ubaba ubesengasekho nezinto zethu zaseyibheda nje sengasahambi kahle. Izinto zasephi ukuhamba uflathela kwakhe nje ezweni lasemhlabeni ubaba. Ila izinto zethu zaqala khona ukubheda sathi sibamba ngala kuyabheda uma sithi siyahamba siya kulabantu laba abantu laba abaqamba amanga bafike basho ukuthi hayi nina hayi ngoba namthwazi. So ubaba wenu wayezama ukuthi avuse umcebo wakhe noma azama ukuqinisa umuzi wakhe ukuthi uqhubeke umuzi wakhe ube mkhulu. Yeah. Naningathwasi kodwa kwakuthwalwa ngani. Yes, ubaba wayezama ukuthi yes wayethwala esebenzisa igazi lethu ukuthi azame ukuthi akhuphule aboost into yakhe. So wena mawubuyela back ngomqondo ikhona into wayibona yenzeka kuba ushintsho ekhaya after senamathwasa mbumbulu. Yeah, after sesifakile la ekuthwaseni ney'moto ezayidliwe wakwazi ukuthi aphinde futhi akwazi awuthenga ezinye iy'moto ngoba manje lento yaqala ekufeni kwey'moto kwafa iy'moto. So uthe iy'moto uma seyiqala zifa waqala-ke manje yila saqala khona ukuthwasa-ke kwakwasekuthuli sekungenzekile lutho. Kodwa kuthe uma sesiqala nathi sesivusa ekuseni kuthiwa asihambe siyogeza emfuleni sibuye sidliwe irezi saqala-ke lapho izinto-ke hayi kwangathi uyasimama-ke kuyabuya-ke. So njengamanje uthi nagcina niphumile nonke nasaphazeka omunye wazama le nale niqoqwa ukuthi noma nithi niyazama kuhlangana. Yebo iyona into eyadala ukuthi sihlale njengey'ngane zakhe sidiscuss ukuthi madoda singathi akusahambi kahle manje. Asike sizameni ukuthi sihlangane sibone ukuthi sizoyaphi sihambe siyolungisa izinto. So uma sifika-ke wasitshela lo muntu esasekuyena ukuthi hayi no madoda nina kwakusebenza igazi leni laphana manje njengoba le ndoda isingasekho izinto azisahambi kahle. Yes. So now manje wakusenza igazi leni usho ukuthi yonke into eyinhlanhla yenu yathwetshulwa yafakwa esithwaleni sikababa wena. Yes, yonke into eyayiyinhlanhla ngoba naleli gazi leli wayefika kugcabe amese yalithatha alithathe khona into inkesheza into ayilifaka kuyona alithatha alihlanganise. So ngitshela mfethu yonke lento yenzeka akekho umama wena onizalayo. Oh umama kahle wayedlulile phambili. Oh yeah. Yeah, wayesedlulile umama ngenxa yokugula-ke kwakhe wagula umama-ke wadlula ngoba ngiyathemba ukuthi mfethu ukuba umama wayephila ubaba wayengekayenze le nto le ngoba naye ubone after nanokuthi enye into ebimshaya ubaba wayeshaya ukuthi sasibaningi. Yes yena ukhona la wayebambe khona itohoza khona kodwa wayenga-afford ukuthi akwazi ukuthi yes ukusondla sonke. Manje wazama indlela ey'sheshayo nezogcina seyifaka ney'nkingeni ukukhula kwenu. Yes ngoba nje impela nasendaweni sasihlonishwa futhi kakhulu. Sasihlonishwa ngoba nje ney'ntombi zazisithanda zisithandiswa ukuthi hhayi emakithi yonke into caphuna kusale sasingalokho esincenga umashishela yonke into yayiwa la. Awuncengi kakhulu uma kunemali kulapho. Hayi futhi ngaba ngiqamba amanga uma ngithi ngoba nje sasibamba impela zona lezi ey'batshazwayo
alifako yes. nifike naniphethe ilokhuze impande yesona Ya kwakuhlehla impela amadoda hlehla amadoda mase kufike thina nje kwakwazi ukuthi hayi inje ngalezi ya hayi sekufike iy'nsizwa ke manje kohlehla nje lokho kwabafana abancane. so mfowethu ngiyakuzwa uma uxoxa lo daba ukuthi njengamanje isimo sempilo yakho nje asikho right uphila kanjani njengamanje wenza kanjani uhlanganisa impilo ngoba ngiyakubona indoda ethembisayo impela abafuni uma bastadisha impilo zabo zinjani baphila yiphi impilo njengamanje Bhuti la kubafowethu kunzima kona. Kunzima ngoba impilo sibamba lapha nalapha ila umaphisijobhana nalezi imali-ke lezi sibe siy'thole emaceleni uthole ukuthi ubizwe umuntu athi awuhambe uyongisiza laphana sikwazi ukuthi mhlawumbe uphile ubambe leyo nto. Kumina-ke kukhona-ke engikutholayo uthola ukuthi mhlawumbe njengomuntu oyikholelwayo ngibizwe umuntu athi hayi woza ndoda sami sobamba endaweni ethile ngibambe-ke ngibuye ngikwazi ukuphila. Wena soba mningi entweni yesonto. Yes, ngiyakhonza mina ngiyakhonza so njengoba ngikhonza ngiba naleyo nhlangano nanokuphila nabantu mfethu. Ukumisa isibindi. Kuyangimisa isibindi ukuphila nabantu nje. Abantu baye bathi hayi ndoda woza ngala nanokuyiphatha kahle ngoba akukho engikudlayo engikwenzayo kwasezweni. Awumi. Hayi angomi. Sicacise leyo ndawana. Hayi angomi bhuti, hayi angomi. Phela ezizo zinto ey'gcina abantu kakhulu ukoma. Hayi angomi bhuti. Siyakuzwa but so njengamanje ukhala ngokuthi kumabheketwana ufisa indlela yokuthi nisizakale wona nabafowenu nibuyele esimeni esijwayelekile nikwazi ukuphanta into ephandekayo nabantu banirecognize njengabantu abaphila ngoba nibona ngazi ukuthi ucisha yonke. Ya nginesifiso impela sokuthi uma singathola mhlawumbe abantu abangasithushisa mhlawumbe abakuwona lo mkhakha lo okwelapha mhlawumbe basithushisa ukuthi mhlawumbe lento singayigeza kanjani ngoba kumele sisuse yona ukuze sikwazi ukuphila sikwazi ukuthi nokuthi sithole amadokho izinto zethu nje zihambe kahle nama-families ethu esiwaqalayo akwazi ukuthi aphile ngendlela right. Lolu hlelo-ke sikulona noma lesi siqephu esikusola namhlanje singikhumbuza ihlelo esike sibe nalo lathi indoda ayikhali ngoba-ke uyabona amadoda amaningi athole kanzima ziningi izinto ayibonayo ey'vela uqhamuke-ke omunye umuntu oseceleni o-understand like umuntu wesifazane ezothi awundoda yalutho engazi ubuhlungu odlula bukhona nengcindezi okuyona njengomuntu wesilisa uthi ngakanani njengoba le ndoda ikhuluma nje kukhuluma indoda efisayo ukubonakala nayo ezweni ukuthi iphetheni efisayo nathi amanye amadoda efake isandla ephaketheni ifake ikhiphe kodwa kwenzeke ngenxa yamaphutha enziwa ubaba emuva ethi uzama ukuba indoda eqinile kanti uyalimaza basobha-ke nama ubaba nokuthi lento oyenzayo esinqumo sakho ayizoba nenkinga kwi-future yengane zakho ungasekho wena silendele leli elimageda ahlabayo ngane zakwethu asiphinde sihlangane nani kokulandelayo kwamanje inkosi ayithele umusa.